Izwi Lomzansi 98.0 The difference. kuyayithinta neJozifm. Bakhona ke nabasakazi bezomzansi nje abantu babona nje beDurek. Bakhona nabeJozifm sonke. Umkhulu kwalamhlanje uzoqala ngawuqala nje. Awujwayelekile. Awujwayelekile ukuzophatha umfundi selimthanda kakhulu. Sena bakuthinazo. Jozi, Izwi Lomzansi, nase So socela ujobaneke umphathi womsakazi weJozifm owezintethe kakhulu. Akaqedile la sazosuka futhi siye Molweni. Kodwa ngathi mina ngithola okuningi kakhulu ngiyaqhubeka. Tema size ngemva kokusibonile sizwile ngoba siyazwelana sibonile ngenxa yababaleka. In fact abantu abasegoli there was no goal for people migrating. That's a reality. Yeah. Sinehlobo la sinabangani sinayonke mina Izwi Lomzansi inhlobo zami. Ezami inhlobo angazakho izinto. Izwi Lomzansi inhlobo zami. So ingakho nje manje sisibuza la sathi asikwazi ukuyisela nje singenzi ngendlela. So ngiyabonga for activity ukufika la. We are not going to belong ngoba ngithi mangibheka ngibona nayibonti lezi ngithe ya ngathi lethe kuyingcosana ngempela. We really do wish that we could go back to Jima sibuye futhi. Yes, because it's possible. Say nathi, you can do even much better. But at the Sbonge to speak a chance to speak to share the little that we have. I must just say the little that we have, in fact, comes from my team, myself, and a few other associates. I have a part there's a little. When I started offering 10,000 rand, and the money started coming in, and really we appreciate the warm welcome as a Tolala. Foi para botar na baçada,
eKZN ley'phumula abantu abashonile abantu abangenayo indawo yokuhlala njengani base bethi nabo bayasukuma bayafisa basuke eGoli beze la bezonibona kodwa bengafiki behamba ngezandla kuphela kube khona into abayiphethe abaqalanga-ke la sebeye konanda baya komashi baba zonke iy'ndawo banase-Clermont wasesifika manje ngicela bashalele Izwi Lomzansi FM abathola-ke nalapha ku-DSTV manifuthi baneJozi ukuthi kuhambe kanjani nihambe nivakashe khona nibuye futhi niye kwiZwi Lomzansi ningaqali isikhathi eside hayi ama-earphone e-TV ngokuthi-ke iJozifm imthanda kakhulu ithe umkhuleko nomthandazo sesovula ngawo namhlanje awube phezulu endane ephezulu kakhulu long day bazalwane kade sihambe senza this work and fanele ngisho ukuthi I think even emva kwalesi nathi sikhuleke uNkulunkulu ukuthi asilungise ingqondo zethu because izinto esizibonayo ziyasiphazamisa nathi ey'ngqondweni. Yebo. So isimo ekusona nathi siyasifila lesifika. So ngicabanga ukuthi from now going forward into ezosiza ukuthandaza uNkulunkulu simbonge kodwa ngempilo lesanayo kuphela. That's what is important. But isimo we know ukuthi asikho right kodwa ekwazi zonke izinto asibongele ukuthi uNkulunkulu usasinikeze ithuba lokuphila. So ngizocela nje sisho kanye kade
Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise senzela wona ukusilandela nje isinakekele. Haleluya. Siyabonga ngakho konke. Ngiyabonga uNkulunkulu oqeda ukwenzeka njengamanje. Osikhumbuzayo ukuthi noma ngathiwa kwenzakalani uNkulunkulu nathi akashiyi It's been a very long day for us, for the past 3 days in fact. Sometimes until we get to it and see how very sad. The mama is very sad, it's very sad, you know. So says I'm spontaneously sometimes that season when we are coming to help you. There's no hope at all. So we are hopeful people in our community this comes from Soweto, that intelligence is led to donate this little food parcels to community, the gardens, the school, because we also believe that someday in the future, Nalega must will do the same. Because buyers in our when somebody is looking at one thing, now in my life, once someone came, was received. So now it's about activity. So Izwi Lomzansi. So this is how we are, that's how we live our life. So Siyabonga, opening and now, when I want to kunesibuyele emakhaya Mother's Day on Sunday mangabuyanga ngazulala unless nizongakomplete nanje ndikule ekhaya ngizamfonela umama ngimtshele ukuthi hayi ndikule ekhaya kuphumele hlala wena ekhaya lakho nekamera eliyi-1 ngasibaningi siyathandana uthanda. Thank you so much. Siyabonga mara sifazivala umfundisi sekumfundisi thina zonke uba ungazi shenje ustage une-stage une-pool futhi so uzosibamba ngeyi-1 mase siyahamba ngicabanga ukuthi you do the handover. Yes, bengizocela-ke kwakhansela sisithando nize ngala bese abasakazi bezomzansi bajoyine futhi ithimba leli ngala nathi Izwi Lomzansi liyajoyina nalo ngisondelani phela abasakazi. Siyabonga kakhulu, Izwi Lomzansi 98.0 the difference.